Hallelujah. Amen. Hallelujah. What a couple. Yeah. Already sisenkingeni, sibingelela abathandekayo egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Muhle uNkulunkulu, usigcinile ebudeni bezinsuku onyakeni odlulile, eminyakeni edlulile, wasithwala kwaze kwaba la. uNkulunkulu msisibusise. Kuyiqiniso ukuthi sifike la not ngoba si-perfect, not ngoba singcono kunalaba abangazange bafike kule thuba esikilo manje. uNkulunkulu msisibusise. But lokho kusibonisa ukuthi uNkulunkulu une-purpose, unenjongo ngempilo zethu. So uma yena ayenzile i-part yakhe noma i-role yakhe, manje sekukithi ukuthi senzani. I mean, usinikezile isikhathi sokuthi siphile, wasinikeza amandla ukuthi sikhone uku-move from point A to B, but now it's up to us ukuthi senzani ngaleyo privilege esiyo. Amen, bathandekayo. Kuyiqiniso ukuthi sometimes ezinye izinto sizibuka sizithathe for granted because ziyenzeka. For instance, ukuphefumula nje kukodwa, uma ungathola umuntu osenkingeni, uzokutshela ukuthi ukuphefumula is not a child's play, because kudingeka ukuthi kuze kube nama equipment abawu-connectayo ukuthi net uthole i-oxygen. But uma ngabe unayo, sometimes we forget ukuthi sibonga uNkulunkulu for the little things asenzela zona, which ngithi zelehle nge-scale sethu, but kuNkulunkulu into enkulu. Enkulu. So siye sikhohlwe lokho, sikhalele lokhu okuphambili, si-neglecte lokhu uNkulunkulu asibusise ngakho manje. Amen, bathandekayo. So sizobona ukuthi uNkulunkulu usiza kanjani. Azange sihlele lutho, but then ngenxa yokuthi uNkulunkulu ukhona, uzosiza. Amen, bathandekayo. Yeah, uzosiza. Ngizothatha lapha, uMrs Rakeya athathe lapha, uma sihlanganisa kwenze u-1, and then bese ke nina nithola omunye nomunye Finish athole lapho product. kufanele ukuthi athole khona, kufile leyo gap leyo kufanele kuyifile. Sibusise. Enhliziyweni yami khona lento yokuthi ubona uma silapha emhlabeni kuye kwakhulunywa ngento ebaluleke kakhulu. Kubalulekile konke abakhulumile, but kukhona enye engaku-highlighta. Siye sathi uma sifika endlini sathi ukuhlaziya kancane, noma singazange singene kakhulu, but kwaba yi-highlight, indaba ye-restoration. UNkulunkulu msasibusise. I-restoration uma uyibheka iyenzeka sometimes esimeni la kuyi-impossible kuluzeke khona i-hope, wonke umuntu angasanawo ukuthi le nto le izophinde isebenze. But then uma ngabe kwenzeka noma ku-applywe i-restoration, le nto iyavuselelwa, kubuyiswe, sometimes ibe even better than lesikhathi iba. Angibekise njengemoto, uma ngabe imoto iba sengozini, ishaye, then bathi uma bayibheka, bayi-assess, bathi okay, singayilungisa, then babe sebayinikeza umechanic bayilungise. Uma ngabe lo mnikazi ayithola back, uyithola ukuthi kunezinye izinto besingakhozwanga ileya accident, but because le moto le i-go through i-restoration, ibiya nazo. Amen, bathandekayo, ibiya nazo seyilungisiwe. True. Yeah. So into besiyikhuluma manje izaba, ngicabanga ukuthi singayenza ibe i-dialogue, if you don't mind, bazalwane, ukuthi ngizohlephula ngishiye kancane, aqhubeke, and then ke uma ngabe okay, usengabe nala qhubeka khona, then ke ngibheka le ndaba, ngihlanganisa nendaba kaJuda. uJuda uyisizwe sikaNkulunkulu. Khumbula, bear in mind ukuthi sithe si-highlight-e i-restoration. UJuda uyisizwe sikaNkulunkulu noma ungokhethiwe kaNkulunkulu, and then lo muntu omkhethile umnikeze indlela ukuthi kumele ukuthi uphile kanje nakanje. As umuva indawo nendawo la ufika khona, uyofika khona uthola ukuthi kuney'thixo, kunabonkulunkulu bakhona abakhonzwayo, but remember ukuthi wena ungunkulunkulu, uNkulunkulu one-jealous, ongafuni nabanye unkulunkulu. But then ngenxa yokuthi uJuda uwumuntu naye, uhamba isikhathi, ufika la khona a-rebel-a noma aphila against imiyalo kaNkulunkulu. So manje seku-defile-eka le image le uNkulunkulu ayi-create-ile ngoJuda. Amen, bathandekayo. Uma ngithi uJuda, ngikhuluma ngesizwe manje, angikhulumi ngalo Juda ongale Iscariot, ukuze singalahlelani. So now uma ahamba kezinye indawo, ufika lapho a-adopte indlela yokuphila yalapho. Then now kuyenzeka ngelinye lamalanga le ndaba le ngikhulumayo elapha ku Lamentation noma Isililo chapter 3, ungayifunda yonke uma ufuna, but then mina ngiqonde kakhulu lapha ku verse 3. Uthi umusa kaNkulunkulu noma his mercies are new every So uJuda uyona uma ona kuNkulunkulu, but then ona namhlanje, tomorrow uNkulunkulu akambheki ngalamehlo ayiso. Ubheka ngalamehlo namhlanje. Omunye uthi u-encourage ukuthi abantu bone so that ba-hope for tomorrow. No. No. Ngenzela ukuthi u-understand the God that you serve, because ngibheka eminyakeni edlulile, we have our fellow Christian ebekade si-fellowship-a nabo, sometimes nama-colleague, sometimes nabangane abahlulekile ekukholweni, babona ukuthi they are not fit enough for the call because of the way si-portray uNkulunkulu wethu ngakhona. Bahluleka, babuyele emuva. Uma ubabheka manje, uyabona ukuthi kahle kahle uma ngabe sasem-understandile uNkulunkulu, it was not in our place ukuthi sibakhiphele ngaphandle noma sibakhahlele ukuthi nina you no longer fit. But because nabo they failed ukuthi ba-understand ukuthi ubani abamkhonzayo, they looked upon abantu kanje, leadership or abantu aba prominent in the church, ukuthi uma ubani abeka i-statement eso, then therefore mina uma ngabe sekuso, iphelile indaba yami. But now uJuda, into eyenzakalayo, uyona kuNkulunkulu, and then kufika la khona ngoba bekalwa nelo kanje nani iBabylon. So iBabylon ifika la ikhathala khona ngoJuda, and then uNkulunkulu ngoba bonile sekuba naleyo gap, then isitha sithola indawo ukuthi si-attack. Lithi iBhayibheli wa-attackwa, kwase kusala abayingozana kuJuda, esizweni sakaJuda, and laba abasala, kwasala abantu bekade ba-weak. Number one, they are few. Number two, they are weak. But labantu, into e-good ngabo, lithi iBhayibheli uJeremiya omunye wabo wasala no-Obadiya, but into uJeremiya ayivezayo la, ithemba noma i-hope anayo kuNkulunkulu, and u-define uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lo, uNkulunkulu umusa wakhe omusha njalo njalo. So uma ubheka le ndaba yonke, isililo, ukhalela konke lokhu akuluzile, because iBabylon uma ngabe i-attack-a, lithi iBhayibheli beyi-attack-ela ukuthi i-destroy lesizwe and then ithathe all the valuables abanazo, bazibune bona. So asiyekeni sibuyeni back to impilo zethu. Kwenzekile ukuthi eminyakeni edlulile, enyangeni edlulile, emalangeni adlulile, ushayeke empilweni to a point la ubona khona ukuthi indaba yami ayisekho. But mina ngithi namhlanje uma ngabe ungathatha ithemba lakho, ulimisele kuNkulunkulu, ubuyele kulo okudalile, Usiyam. He is able ukuthi a-restore the person lo wena ofisa ukuthi ube nguye. Is able ukuthi a restore regardless ukuthi kwenzakaleni in the past. Amen, bathandekayo. Because if he was able ukuthi a restore uJuda, uJuda amhlubukile, he's still able ukuthi a restore. Yes, now. Because our fall ayisho ukuthi it's the end, but isho ukuthi isitha besizama ukuthi ngamanye amagama sigadle kakhudlwana kunaloku obhalanse ngakho. Ngoba uthi uPaul, uma ngabe nithi nimile, qaphelani ukuthi ningawi. Angazi ukuthi mara K. Yeah. True. It's true. I mean, Bazalwane. It is true. Bazalwane, I was actually also reading, we were reading actually the scriptures together this week, we were debating of verses. And we have realized ukuthi umuntu unamaphutha. And umuntu uhamba hambe ahluleke. And lokho makwenzeka akusho ukuthi uJesu sekamlahlile. Ngoba leli vesi lisho lithi his mercies are new every morning. So lo musa awusebenzisi shuthi namhlanje njengoba uvukile, his mercy is new. So what we often do when we've gone wrong, we siyasuka uNkulunkulu sibaleke. But don't run away from God. He already knew before you even fall ukuthi you will fall. Usisitimalo ushilo la wathi, "I want to start afresh." Ke batla ho thoma fatshe. Kore I forget what is behind. And I did like that because it's a mind that says, "I've done it on my own and I failed." Njengoba basho ukuthi masentabeni baye bakhuluma ukuthi you need a helper. And I remember ukuthi lo bekakhuluma uthe you need a Joseph. Amen, bathandekayo. So nalo we need a Joseph. So we're praying for a Joseph. And just to talk about the restoration part of it, bathi nabakhuluma bathi a restoration, there's a lot that happens there, that happens in restoration. There's forgiveness, there's protection. So they spoke about Igoshen. Yes, the place. Ukuthi when everything was happening in eGibhithe, eGoshen was protected. So pray for that for this year. Pray ukuthi wena you are in eGoshen. Amen. Abantu bathi thina siyagowisha, wena pray ukuthi mina ngingene eGosheni. There is protection. So whenever all these things are happening emhlabeni where people are not protected by God, there must be a difference ukuthi wena umntana kaNkulunkulu, you are different. Hallelujah. You're walking in a different umhlabathi o different, which is a soil that is protected by God. Amen. Osiyami. Yeah, ngiyavumelana. All right. Okay. Siyabonga. I think on my side, just to close, ukuthi uthi Mr. K, God knows before you even fall. Ngathi nje to support that statement. Uthi uPeter, and uPeter uma mbheka i-life yakhe ne-character yakhe, is someone bekakhuluma i-mind yakhe, bekangalo bajikajika le enzani. That's why uthola ukuthi kuphawulwa kakhulu about uPeter. Noma ngabe it's something bad, kuzokuthiwa the very same person bekazama. Uthi uyabona uPeter wahamba ngokudoubt, wawela emanzini. But now I look at the people laba complainayo ukuthi bayifeyila even uku-attempta, let alone indaba kaPeter ukuthi okay, unyathele kayi-2 by 3 waseyangena emanzini. The question is, bayingaki abazoyenza i-attempt ukuthi bangene noma bawalke just one step, ungasafiki kulezi zakaPeter eziyi-3, just walk nje ukuthi one, two, ume? Abekho. But then uPeter umuntu bekade thini, bekathatha ama-initiatives. Peter, he was always like that person ofuna ukuthi if umuntu into yenzeka nami, let me be the one or one of those who can do it. So now kwi-attempt yakhe ukuthi alandele uJesu, kunezinto ezizayo uma uJesu akhuluma ukuthi kuyenzeka lokhu naloku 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 okungama-threats empilweni kaJesu. UPeter uthi no, at some point uthi No, Jesu, mangenzeki lokhu," or like uzama ukuthi kuvimbeke. Then uJesu wathi, "No, akusasiwuPeter lokhulumayo, uSathane." Uthi suka Sathane. And then one day uPeter kunala uJesu khona uyambuza ukuthi. Petro, uyangithanda na? Uthi, "Ngiyakuthanda, Nkosi." Then kunale ndaba le, uma ngabe uthi uPetro, uJesu amtshela ukuthi kuyenzeka ukuthi ngikhashelwe izitha zami bese ngiyobethelwa esiphambanweni ukuze kugcwaliseke imibhalo. Of course akusiyingozi leyo. UPetro uthi no, uthi kuJesu, uma ngabe lo kuyenzeka, uthi naye uyofa la khona. Amathandekayo, but then the problem iba la ukuthi the time sekufanele ukuthi afe, lithi iBhayibheli, sayibheka uma ngabe iyafunda ukuthi ishimara, yazi ngiyambona naye ukuthi uba emotional ngendaba kaPetro, ukuthi yazi mara ayisife uPetro, but bese ahambele ekudeni, ahambela la ahlola ukuthi uJesu vele kwenza njani, kuyophelela kuphi. Because yenzeka, bazalwane, as Christian, when things are going right, ngisho ukuthi if someone go wrong somewhere, do not judge that person based on that status. Khumbula ukuthi ubuyaphi, yini ayishilo, then you must understand ukuthi lo muntu akafisi ukuba la. Then uma sekalapha uPetru, sekubuhlungu ukuthi ngimphikile. Lithi uma ngabe iqude likhala ukucala kwesi-2, kwesi-3, lithi uJesu okay, mina bengixoxelwa mama kaFaith ngoba uye bekayifunda, uthi uJesu wambheka and then the look wambheka ngayo, it was so sad, like ngithini, it was so touching to such an extent ukuthi uPeter, he just broke, wakhala because kwenzeke into angayifuni. So at times, bazalwane, kuyenzeka ukuthi-ke kube nalezi zinto lezo. Kusho ukuthi uNkulunkulu or uJesu wayazi, because he said to Peter, uzomphika iqude lingakakhali kayi-3, noma uzomphika kayi-3 iqude lingakakhali, so and Peter was sure ukuthi, "I'll never do that," but he did it. But before uJesu, he also gave him amazwi encouragement, uthi, "Peter, uSathane ukufunile ukuba akuhluphe," uthi, and then uma ngabe sewuvukile, siza abafowenu. Beyangeke athi uma sewuvukile if angazi ukuthi uPetro uzowa, and bekanamandla ukuthi amvimbe ukuthi uPetro angawi, but akathi, "Petro, ngoba uzowa, ngizokusapota." Uthi, "No, uma sewuwile, mawuvuka." So amazwi ami okuvalela ukuthi, angisho ukuthi ngiyakuvalela, but ngisho ukuthi amazwi ami okuvalela ukuthi uma ngabe kwenzeka ukuthi you fall somewhere, try ukuthi usize abafowethu ukuthi iya kuyaweka, because sometimes nalo moya lo wale nceku embi, lithi iBhayibheli bathi akoloda, anesikolodo, wayecela ukuthi bas-write off, bas-write off, noma after i-negotiation bas-write off. Then after that kuza omunye kuye, bathi uyambowa ukuthi, "Eish, nami senginenkinga, ngiyakhowa, mara anginawo amangisi ukuthi." Bible wamklinya, wamklinya, wamlalela ngaphandle. So we should not have that spirit, bazalwane, or because that spirit sometimes it's inspired by in need ye-approval. Sometimes you need to be approved ukuthi I'm strong kangakanani, therefore I hide my weaknesses, or abantu bazothini, uhluleka mina. So that thing kuyilento yokuthi ugcina ungasakhonanga ukuthi usize nabafowenu. UNkulunkulu asibusise. Hallelujah. Ungakatha.